bathi uzusibalekele isitha mfethu. First thing nje isitha ngeke usibalekele isitha bethu asizalwa, isitha sikhandwa, isitha sithengwa mfethu. Kodwa iphutho yolenze elikhulu kunalonke ukuthi wena ube isitha esitheni. Ungalinge mfethu ube isitha esitheni sakho. Kulungile sikuzonda isitha sakho noma bakuzonda abantu, kodwa wena musu kuba isitha kubantu, ngoba mawuyisitha kubantu uzogcina usuyisitha kuwe. First thing number 1 nje uthola upoison njona wobutha phezu kwakho, okusho ukuthi ngamama ayikho into engenzeka ngempilo yakho, ngoba vele wena impilo yakho nengqondo yakho igcwele ubutha kuwena uqobo lakho ngaphakathi. So nje ungalingi ube isitha esitheni, no matter nomuntu angakuzona empilweni nje. Ubuvuke ekseni ukhohlwa abantu abanyanyayo, ukhohlwa abantu abakuzondayo, ukhohlwa abantu obazondayo, wena ake uvuke nje ube busy ngempilo yakho. Cabanga into enhle ngempilo yakho, cabanga about something good about your life, cabanga iprogress yakho, cabanga impilo yakho. Abantu abaningi once they are too busy dwelling ekutheni bacabanga ngezinto. You know what, bathi ukuthi uNkulunkulu first thing ayenzile bese ngivala. uNkulunkulu before adala umuntu, before uNkulunkulu abe nenhloso nomuntu, uqale waqala ngomuntu. Wacabanga lithi ube nemicabango emihle ngomuntu. Yabona into oyicabangayo mfethu izozala lento ozoyenza empilweni yakho, because ngeke kuze kuzaleke into omele uyenze nento ofuna ukuyenza ungazange uqale ucabange eqala. So lento bethi ibiza ukuthi sicabanga kanjani.